Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, ngegama likaYise Indodana nomoya ocwebileyo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa sibuke incwadi kaGenesise sahluko sesibili, ivesi lesikhombisa kuze kube isishagalolunye, ivesi isahluko sesithathu, ivesi yokuqala kuze kube ivesi yesikhombisa. Inkosi uNkulunkulu yabumba umuntu ngomhlabathi yamphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Ngokunjalo umuntu waba umuntu ophilayo. Inkosi uNkulunkulu yenza insimu e-Eden ngasempumalanga, yambeka khona umuntu emenzileyo. Inkosi uNkulunkulu yahlumisa emhlabathini imithi enhlobonhlobo ebukekayo ngempela emnandi. Phakathi nensimu kwakukhona umuthi wokuphila nomuthi wokwazi okuhle nokubi. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle eyayizenzile inkosi uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli imithi yensimu na? Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini, kodwa ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo wathi, ningalokothi nizidle, ningazithinti nakuzithinta funa nife. Inyoka yathi kowesifazane, ngeke nife, kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla amehlo enu ayovuleka, nibe njengoNkulunkulu nazi okuhle nokubi. Owesifazane wawubuka umuthi, wabona ukuthi umnandi, muhle ngempela. Umuthi wamkhanga ngoba uhlakaniphisa. Wayesewukha wadla, wanikeza nendoda yakhe eyayinaye, nayo yadla. Ayesevuleka amehlo abo bobabili, babona ukuthi bahambaze. Base bethunga amaqabunga omkhiwane benzela izibhinca. Thandwa zami, ngithanda le ndaba. Ngithanda lana ekutheni uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Masithatha siyibeka lapho, wambumba ngomhlabathi. Kodwa ukuze aphile, abe umuntu, abe nokuphila, wamphefumulela. Balekile kumina leyo nkonzo. Wamphefumulela. Wamnikeza lokhu umuntu ayengenakho. Yazi into yokuqala efikayo kumina nengithintayo, nengiyibona ubukhulu bukaJehova ebuveza ngayo, ukuthi kuke kwaba khona isigaba la ebengaphili khona. Kwaba khona isigaba la uNkulunkulu efuna ngiphile. Angazi kwenzakalani empilweni yakho. Angazi udlulaphi. Angazi ulenyazwa yini. Angazi yini ekuncisha umoya. Angazi yini exoshela injabulo. Kwesinye isikhathi sixakwe nabantwana bethu. Kwesinye isikhathi sibindwa amazwi esawakhuluma. Yazi khona abanye abantu esisabisha ukubabheka, esisabisha ukuhlala nabo, ngoba sathi asukile sakhuluma amazwi abuhlungu. Sathi sidiniwe sakhuluma kwaze kweqa. Sathi sineme sakhuluma kabi ngamagama. Namhlanje abanye bethu babindwe amazwi abo. Amathe abuyele kasifuba. Yazi kunemfihlakalo uNkulunkulu ayenzayo ihlezi imangaza.
uma ingane isanda kubelethwa. Abayibelethisayo bayayishaya kancane khona izokhala. Na khona ezinye izingane ezingamavila sidalwa noma seyibelethiwe zizumekile zilele. And bazoyishaya ayibo ulele lo bamshaye ulele bamrabhela ngemuva emhlane bamshaya shaya azathuke akhale. Ngazi into engimangazayo khona abanye bethu abalele empilweni. Kwenzeka izinto ngapha nangapha kodwa ngilele. Ngizumekile haqo ubuthongo. Ngiyayithi mina kwesinye isikhathi ubuthongo buyisifo. Ubuthongo buyisifo ngoba ntshontshwa izinto silibele ukulala. Ntshontshwa izinto singanakile. Silahlekelwa izinto konakale. Bebelele bonke endlini. Khona abanye bethu abalele nasempilweni. Baze bathi abazi isiZulu, tshana obulele buvuswa ngobulilo. Athi kulele kunye kube kubili ngabe kuyavusana. Konze ngifuna ukuhlala kuyona inkonzo yokuthi sike sahawukelwa. Kwasinika impilo uThixo. Uke wasiphefumulela lento esingeke siyithole ngokwethu. Akasinikanga uNkulunkulu ioxygen. Asinikanga uNkulunkulu umoya ocwebileyo. Kodwa khona lento asinikeza yona okuyiyona esinikeza ukuphila. Thandwa zami bangaki abaxakekile namhlanje. Bangaki namhlanje thandwa zami abasabisha ukuphumela ngaphandle. Bangaki abafuna ukuyibulala. Bangaki abakhathele. Bangaki abathi inkosi kanti ukephi. Bangaki abangabazi ukukhona kukaNkulunkulu. Bangaki abalimele. Abathi inkosi salusongizwa nami. Ngiyawuthanda umhlabeleli lapho babiza abanye athi mawungizwe nami athi isihlalo somusa athi ngikusona Nkosi ngoqele. Namhlanje bengifuna sithi uNkulunkulu ake uphefumulele kumina lo moya oke wawuphefumulela nangaphambilini. Nkosi ake unginikeze ukuthula. Nkosi ake unginikeze impilo. Nkosi akungenze ngibe umuntu. Balekile kumina le nkonzo. Enye inkonzo engiyithanda uNkulunkulu ayivezayo namhlanje. Uthe semdalile umuntu wamnika ukuphila. Wasemakhela insini. Yabona sithandwa sami kunabantu uNkulunkulu azobaletha empilweni yakho. Kunabantu uNkulunkulu azobavusa empilweni yakho. Ababizelwe ukuthuthukisa impilo yakho. Ababizelwe ukusimamisa impilo yakho. Ababizelwe ukuhamba nawe. Whether bahambe ibanga elincane noma elide noma isikhathi esincane noma eside kodwa babizelwe ukukusiza. Masingabike abantu abangabongi. Singabaxhaphazi. Singababukeli phansi. Singabenzi iqhinga. Kodwa simbonge uNkulunkulu ngabo. Ngiyakubonga Nkosi. Yazi khona imfihlakalo engingasoze ngayiqonda. Umzali umama obelethe ingane yakhe athe iteta yena ebeshona. Mawusana abazali uNkulunkulu ubusisile. Mawusana umyeni okuthandayo. Mawusana inkosikazi ekuthandayo. Mawusana abantwana abakuthandayo. Mawusana abangane abakuthandayo. Mawusana umndeni omnakekelayo nokhathazekayo ngawe. Kunabantu uNkulunkulu asilethela bona. Esihlangana nabo endleleni abanye babo. Baze ngafika isikhathi la beyisola khona
ukuthi ngamazelana uSibani nange ngichaphaza. Abanye bethu basolene inkonzo yokuthi ngiyabonga. uNkulunkulu somandla makabe nathi asikuthi sazivikela sikhayisele. Sinika amandla negrasiya lakhe ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo.